This is Novo 10 Shop iChannel. We are here at Loftus Stadium, Mamelodi Sundowns 3, Cape Town City North. My brother, how's it? Hey, cool and you, man. How's it? I'm fine, thanks, man. Yeah, how do you feel about the game, man? Hey, ngijabule blind namhlanje ngoba iSundowns iwinile. 3-0 baba. Cabanga sicede ukudliwa ngepulukwane sithi 1-0. Ngicela ukujabulisa iNation. Masibuya sishaya 3. Manje do you think ukuthi abafana bakho bazimisele for igame ezayo ya Saturday ngoba njengoba sebashaya amagoli amaningi kanje? Abafana bami yonke into ikhona mara okusalayo kusho ukuthi kune okuncane okushoda. Yes, okushoda. But kuyabonakala okuncane lokho ungasitshela so that maybe ukwazi ukuthi uadvise maybe i-technical team yakho maybe ngakubona okuncane lokho okushoda. Yes, mina i-technical team yami ngayi-advise kanjani. Yeah. Uyazini ngoba njengalokho sishoda ngomuntu ofana noThemba Zwane. Kusho ukuthi lapha phakathi esisweni sashota ngomuntu omajayivani ozojayivisa i-team ukuthi i-team ikhona ukudlala kahle. Don't you think maybe umabhena wena at least angabuya maybe azonenzela something right? I'm not sure ngomabhena but uyabona umkhulisi I think is the right one between Mkhulisi no Alende. If mabakhona ukuthi bangaqala ngomkhulisi if mkhulisi yes maphushile makuhluleka kumkhulisi bafake uAlende at least abomajayivani labo bazokhona ukujayivisa abantu phakathi kwendawo. Number 1 uthanda abomajayivani wena? Yes. Tell me uyodlala kwi Carling Black Label Cup neKaizer Chiefs on Saturday. Ucabanga ukuthi uzodlala kanjani ngasesikhathi? On Saturday yazi ke manje umessage nguthumelile ukuthi abafana basePretoria bashaya kabuhlungu. So nizobashaya ngoba iscore sifaka ugezi umagezi noma abamesile amakhosi thina angeke sibamese sazobashaya. Beautiful bashaya. Namhlanje ndoda yamadoda ethi ngikutshele ngibone inye into. Ngibone ureferee ujelisha bani ugundinwele cabanga ngathi angeke simwazi mara simwazile ukuthi ujelisha bani uye loyo. Salute baba. Salute Jelisha bana. Thank you so much. Please subscribe. Make sure that you help us to reach 10,000 subscribers. Thank you so much.